Mbali nanga Kasongo mbona we Songa liba Oh yeah Kasongo mbona we Mbali nanga Mina ngamthanda ngaloko mbona Mina ngamthanda ngaloko Have mnumzane wami othandekayo. Ubaba yini wena? Ho mnumzane. Wabuza ibhasi libhaliwe. Kade ngisebenza aphi noma ngimereka nje la ekhaya. Wathini Nwamba? Hawu mnumzane, ayithi phela mina bengisathe eshelele ngasemakhaya. Ngakubhalela nje noncwadi, ngasho nje uncwadi, ngokusho uncwadi. Wathi wena uyahamba for good. Yebo kunjalo nje. Pho wena. Hawu mnumzane wami, mina bengisaya phela enkonzweni kaGude ekhaya kodwa Kwakumeleke uthi Good Friday. Wena usuyazithathela amaholiday. Oh, uzoyibamba emholweni wakho. Aweke unganye umnumzane emholweni wena sofuna ukukhatha noSisi May wena. Awuzwa umsakanje. It's CCMA. Angomsebenzeni. Oh, angomsebenzeni mnumzane. Ntokazi awuthi nithi ukuthi ngumnawe kancane nje Hawi uyasondela uyeza Siyawa sisami waze wamuda sorry wamini waze wamuhle yimini umuntu omude la endaweni yimini lo ngithombe la Nice to meet you long Tom. Andifuyiwe ngilana. Hawi ubona kusaboyana hayi la lutho angifuyi ubanje ungafuya mina ngimude kangaka Lendlu lami ithi yafuywa nje. Ops hawu kodwa mina ngineshow ukuthi yabona embedeni hayi ngihluli kwanjula mithi lo uyabona singabe sachithana uxesha uyabona kumnandi ukuncokola nami uyabona ungiphe nje unombolo yakho sizothi ukuthi umakhala ekhukhwini kumnandi uzohleka awe ayibo ntombazana indlela yami yaphela nje lana Uthafuyiwe nje. Woza kuzoyilana. hawu hey hayibo Uzungavumi ngami Angisoze ngaphela amandla Amen, amen, hallelujah, amen, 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 hallelujah, amen, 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 hallelujah, amen, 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 hallelujah, amen, amen, amen. Yini mnumzane yini ngempela yini mlungu wami kwenze njani Ngizoma uze ibhasi bhaliwe. hawu ibhasi la ngikhuluma ngabhasi la mnumzane phela ngiyabuza ngoba ngiyabona ukuthi ukhathazekile ngathi kunamathatha kube ngiyazi ngaba ngibuza ngoba ngaboni Umama ungishiyile. Ngiyaqala ngosukeni ubuza ukhuluma indaba ezimnandi kanjena phela kuthiwa ngesilungu minus 1 trouble uyabona lo mfazi wona mlungu wami ube chawe imali yakho so manje ngoba seyihambile usuzoshawa umoya usuzokwazi ukuthi nawe ukhukhumale ube isitufuza uyabona Hayibo. Ngizophakela ubani mina manje? Noma ngizophakela wena? Uyini ngiphakelana mina Yini ngabe ngiphakela wena? hayibo phela mnumzane lezi ingane ezincane esinokuthi mayidlala indlala zingayitholi ihlofu zithi zilambile ifuna ukuphakela ngiyenzeka nawe ufuna ngiphakele phela Fusayo. Kasongo hawu Mbali nanga ngiyadlala mina mnumzane phela mina ngishimile la mnumzane ngizowuthola intombi ngizovuka Yini ngempela ngayitshela wena ushime kanje? ngizovuka mnumzane ngoba ngitshela ngizovuka mina Suka. Njengoba kubone lokhu udlala nentombazane lapha eyiqolo ikhudla nefoni yakho. Kasongo hayi mnumzane ngizoyithola ifoni yami mina ifoni yami Uzuyithola. Yazi kanti makuneyiqola. Oh yeah Ejali iqola leli. mnumzane phela sukulanje ngifuna ifoni yami Mbona wewe Mbali nanga Atari ya mama yake kama naye
Hawu hey. Ntombazana, uyabona lelo phepha? Lami lelo phepha. Amaphepha akhe lawa ngaphakathi. Hawu. Hayi, nalelo elami. Liphume khona la ngaphakathi ngoba ungibona ngiliqhwanda. Ngifuna ukulibuyisela ngaphakathi. Ungabusazana. Leli phepha libaluleke kabi futhi selinomnikazi omusha manje. Hawu, hey, ngani yami. Asazami ke nalento yabelungu ukuthiwa 50-50. Siva 50-50. 50 wami usungalimini. Lo wakho salusudini. Hawu. Hayi ngeke. Ngane lalela buka ungabhayisi. Uyabona where I come from. There is plenty of that. So namuzo ubaleka nepheshana elilodwa nefoni. Awungenzi lutho. Wena engabe usticker nami. Sibhukudze emalini uyabona? Oh, hey. Hawu. Uyabona wena mayithani? Amen.